futhi makhelwane sisamthanda. Haleluya. Mara nisamthanda nina. Hayi. Amen. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu. Haleluya. Sithanda siyo bazalwane. Sisathandaza. Kahle namhlanje ne ubonga. Amen. Sihlangene sisonke. Uba siyesikhathi laphe usiphathele ama-prayer items ezangaphambili sizothandaza khona. Nisajabulile bazalwane? Anginizwa. Samukela umndeni wakwaMahlangu. Amen. Egameni likaJesu. Haleluya. Mama nobaba sahlangana kudala bazalwane. Haleluya. Ngingaphe ngihlangane noMasibuthuma ngahlangana nabo. Haleluya. Enohlangu lanhlangana kade siselo sokana ukade akakhathale. Amen. Haleluya. Hlawumbe siphakama babone. Amen. Phakama hlawumbe. Haleluya. So ngikathi nje bazalwane ukuthi endleleni yokukholwa wasizile nathi sakhambisana indlela sisonke. Amen. Sibazi kakhulu baphuma eMamelodi bahlala eLofontein nohamba ngendlela yaseBaviani. Sibonga uNkulunkulu bathandekayo ukuthi sibathola bakaNkulunkulu sonke sindisiwe. Enekuningi esikufundayo. Ebantwana bakaNkulunkulu abanye baba babasengaphakathi eBaptist. Amen bazalwane. DP naki motho ke tseba go playstera ke tseba go biastina. Why go biastina? Because ge batho ke ba ditse ba tlo aga ke tsamaye le gole ke nna ya go bona ba bia se so that ke ithute ka usana ske ka ba bitsa gape. So ntate ngonya go mra kwa na mphutshisha malo ba tle go nna re ura o restina se sibile kwena se straight so ngathi sibe yini. So siyafunda bazalwane. Amen. Ngiyathanda ukufunda kakhulu. Masenifundile into ngiyayimplementa. Iyangisebenzela. Amen bazalwane. uNkulunkulu usasibusise kakhulu ngabo. Awubaba bakhona siyaba invite nangama Easter konke. But emkhulekweni le kakhulu uNkulunkulu angazi ukuthi why asibusisa ngabo mama kangaka. Amen. So uNkulunkulu wamambula ngonyaka wokuqala. But ngiloke ngithi ishibabisi. Yayi uNkulunkulu wambula umama Khetha yaba nguye esenijwayele masiko. Amen bazalwane. So we love you so much bazalwane. uBishop umama uChristina Thabi Mahlangu. Amen. Ushado waMahlangu ngiyathanda le basho married to one husband. Angikiyenzela bazalwane batho malanga zabomama izonikeza opportunity ukuthi ungathatha amadoda amabili. Married to one husband. Amen bazalwane. Amen. Blessed with 2 sons, and she is a child of God, a born again Christian. Bazalwane, under her leadership, one of 3 branches, and is exister. Amen bazalwane. Gauteng eMamelodi, it's a main church. Northwest,
lehema etkhona ngapho naseMpumalanga eVezubuhle. Amen. Liyabona ukuthi bazalwane nasinabathola beza baphethe 3 churches singama-Baptist simnandi and baphethe ibranch eVezubuhle iwela under Mpumalanga. Amen. Fanele uyifune ibranch iqale ukuthi kuphi. Amen bazalwane. So siyanamukela bazalwane enikhambana begameni likaJesu. Ngicela sibashalele izandla bazalwane. So nibona bekade ngikhamba isikhathi eside bengiyowafuna bebalahlekile la nawuphaba ne-GPS eyabalahla. Abanye ke bayojika leke bomalaphela le yengabafuna bazalwane. So ukuthi indaba lapha elahla abantu ngokuthi i-GPS yakhona. So siyanamukela egameni likaJesu uNkulunkulu sikusenga wena namhlanje khuluma ihliziyo kaNkulunkulu egameni likaJesu. Siyophakama ngenyawo zethu bazalwane bese kuyadunyiswa bese bayamashara bamletha ngaphambili egameni likaJesu. Hallelujah.
spirit that is not of God, any disturbance that is coming from the kingdom of darkness, we silence it in the name of Jesus. Speak, my God, we are listening you. In Jesus' mighty name. Father, we thank you. In Jesus' name, amen. You can do better than that. Let's shout, hallelujah, let's shout glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Angithathe leli thuba ngibingelele egameni elihle linamandla lika Kristu Jesu ophilayo. Hallelujah. Konje sisempumalanga siseverina. Siyalochisa lonke ibizweni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Siyalochisa lonke ibizweni linamandla. Ibizwe lenkosi yethu Jesu ophilayo. Hallelujah. Lilothakele kaufela linemandla. Laburona Jesu wa Nazareth. Greetings to you all, beloved, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah. We go second to Yabusa. We go second grand. We are Musa. Hallelujah. Yithatha leli thuba ngibonge the opportunity ithuba enikezwe lona. Ngivumeleni ngi-acknowledge ngihloniphe ubuholi bonke bebandla bonke ebekade balungiselela lenkonzo yomkhuleko enkulu nakangaka. Leadership of the church, we greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah. The deacon, the elder of the church at large, we greet you in Jesus' mighty name. Amen. Ngokhethekile mvumeleni ngilochise the president, the leader, our reverend, the evangelist, the pastor, the minister of the masses, together with his wife. Oh my God, my beloved family. Umndeni wakwaSibuthuma siyabingelele egameni lika Kristu Jesu. Bazalwane ngicela siphakame kakhulu. Bazalwane empumalanga niyakwazi ukuhlonipha izinceku. Can we honor the servants of God? Hallelujah. Ngiyacela bazalwane nje sihloniphe izinceku zenkosi. Sethu silokukhulu. Sihloniphe izinceku zenkosi. Sibonga uNkulunkulu ngazo. Siyaphakamisha. Ithi lenkosi malidile iphefumulo yethu. Njengalokhu ezakwahlulela ngayo. Siyabonga uNkulunkulu ngezinceku zonke zenkosi asiphe zona. Esizazi ezingazazi ezikhona phakathi kwethu. Siyanamukela nonke izinceku zenkosi baphathi bemfihlakalo kaKristu egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Singahlala phansi. Hallelujah. Angihambi ngedwa. Ngihamba nabazalwane siphume eMamelodi egameni lika Kristu Jesu. Sisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Let's wave our hands. Family yakaRampisa egameni lika Jesu simbonge kakhulu uNkulunkulu ngomndeni egameni lika Jesu. Hallelujah. Inkosi yokuzibusise sishaya izandla ezinkulu sishayele inkosi yami my master kuhle kukaSara athi inkosi yami sishayele ubaba Mahlangu sishayele indoda kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Worship us, we acknowledge you egameni lika Jesu. Hallelujah. Nibahle nonke bogogo bomkhulu siyathanda ngaphandle kwenu ngeke siphumelele. Siyazi ukuthi ibuzwa kwabaphambili egameni lika Jesu. Bazalwane, I don't want to waste any time. Sixoleleni kakhulu siloku silahleka kanti ke ngifisa ukusho ukuthi uma nisemthandazweni niqhubha inkonzo nathi siqhubha inkonzo. Inkosi yokuzibusise sisasuka endaweni yaseMamelodi lokhu siyathandaza akekho bekakhuluma isomunye besiloku sisemthandazweni siloku sikhuluma. Inkosi yokuzibusise. Hallelujah.
Hallelujah. Ngizogijima ngendlela eyisimanga. Thank you for trusting me. What opportunity I really honor and I really appreciate this opportunity that I have given. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyabonga kakhulu nceku yenkosi. Ngiyabonga kakhulu mphathi umndeni wakwaSibuthuma, umndeni esiwaziyo. Ngithe ngiyabi ngokuhlola umamapho sisi since 1999. Hallelujah. Hallelujah. Silokusazana. Ngithi kushayizana. Ngithi kushayizana. Hallelujah. Umndeni esuthandayo ngendlela esimanga. Sibazi bakhonza uNkulunkulu. Sijabule kakhulu ukubona basaqhubeka ngomsebenzi wenkosi omuhle nomkhulu kangaka. Baphinde ngezandla bese siyezwini lenkosi. Alizomosha isikhathi. Ela siyovula amabhalibheli ethu. Sizovula lapha ya Luke chapter 10 verse 30. Siyagijima kakhulu egameni lika Jesu. Luke chapter 10 verse 30. Zechariah 3 verse 1 to 4. Kunama verse engizowaqaphuna manje ngeke siwafunde. Sizowaqaphuna nje ngedlule. Nkosi yomsayibusise egameni lika Jesu. Sibonga bonke abazalwane abaqalela lenkonzo yomthandazo. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu ngani. Sibonga uma kusesenebandla elikwaziyo bazalwane uhlale emthandazweni. Sibonga uma bayingcwele kusesenabantu abazidelayo bakwazi nje ukuthi baqithe isikhathi sabo basemthandazweni. Maye siyabonga ababaptisa amahle. Siyaphakamisa uNkulunkulu ngani uma kunento ebalulekile kule insuku elahlekelwa amakholwa umthandazo. Likhona ibandla ntambama ebusuku nilizwa. Bakhona abazalwane namhlanje ebusuku. Alilizwa abazalwane likhona na. Likhona eMpumalanga. Likhona na. Uma kunento elahlekelwa ibandla umthandazo. Hallelujah. Uma kunento abazalwane efanele siyikhalele ukuba ingasilahlekelwe umthandazo. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Sizogijima sizofunda sigijimela emthandazweni akasiza uNkulunkulu ngegama lika Jesu ophilayo. Angazi ukhona osifundelayo eduzane asifundele aqale nje ngoLuka chapter 10 verse 30 egameni lika Jesu. Siyofunda uZechariah chapter 3 verse 1 and 4. Uma kukuhle ngizocela futhi sizofunda masinyane. Ungathuka ukuthi sizobe sifunda kakhulu siyohlanganisa konke. Sifunde nje no Esther chapter 5 verse 1. Nkosi yomsayibusise kulabo abasifundelayo ningasifundela egameni lika Kristu Jesu ophilayo. Amen. Whenever you go into a town and are made welcome, eat what is set before you. Heal the sick in that town and say to the people there, the kingdom of God has come near you. Luke chapter 10 verse 8. uJesu waphendula wathi umuntu othile wehla eJerusalema eya eJeriko. Yes ma'am. Watheleka phakathi kwezingwelengwele. Hey. Zamhlubula izingubo. Zamshaya. Zamuka zimshiya emdondondo nje. Ngicela umphinde verse 8 mama ngicela umphindele yena. uJesu waphendula wathi umuntu othile wehla eJerusalema eJeriko. Watheleka phezu kwegwele phezu kwegebengu ditsotsi. Zamhlubula izingubo. Ayikuphinde lokho zamenzani mama. Zamhlubula izingubo. Kuphinde lokho zamenze njani legwele. Uma nezigwele zihlangana nalomuntu uyehla usuka eJerusalema uye eJeriko uhlangana nabotsotsi nezigebengu namaginza. Lithi lenkosi into yokuqala uma zihlangana naye lezigebengu uma zihlangana nalomuntu zamhlubula izingubo. Zamhlubula izingubo qhubeka mama. Zamshaya. Zamuka zimshiya umdondo nje. Zamuka zamshiya ngamanye amagama zamshiya nje angasena amandla angasena lutho adlakazekile alimele ophigazi.
sisebenzise ake ukhuleke kafishane sigijime. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu izwi lakho leli. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ngoba izwi lakho lilungele ukuqondisa ukuyala nokukhalimela egameni likaJesu. Nakho umgcojo wakho uNkulunkulu umile ngaphambili. I pray mighty God in the name of Jesus ukuthi thinta indebe zakhe ngomlilo kamoya ingcwele egameni likaJesu waseNazaretha alihlaziye izwi lakho sizwe inhliziyo yakho namhla ebusuku egameni likaJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Uma singabambisana ngo-amen ngo-hallelujah uqedile masinyane uzomangala sengikhuleke. Hallelujah. Hallelujah. Ngibonga igama lenkosi. Hallelujah. Bazalwane ngivumeleni namhlanje ngihlephulelane nami izwi lenkosi ngokuya ngokwencwadi kaLuka chapter la sifunde khona chapter 10 verse 30. Ngiyafisa nje ukuthi siqale lapho la izwi lenkosi lisitshela ngendoda ebekade isuka eJerusalema iya eJeriko. Inkosi yomsengibusise lithi izwi lenkosi lendoda uma isuka eJerusalema iya eJeriko kwase kuyenzeka ukuba ihlangana negebengu. Nkosi yomsebenzi kahle. Haleluya. Uma lendoda ihlangana negebengu kunento ethinta kakhulu inhliziyo yami. Lithi izwi lenkosi uma lendoda ihlangana nalegebengu into yokuqala ezayenza igebengu kunendoda zayihlubula izigubo. Nkosi yomsebenzi. Haleluya. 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 Kinalento ntambama yokuthi namhlanje sisazofika kule ntaba masingafiki singake phansi elingubona. Haleluya. Bazalwane lalelani kunento engiyifundile njalo ngiyagijima uma ngifunda the book of Genesis chapter 3 verse 6. Lithi izwi lenkosi uma uEden noEva basensimini, lithi izwi lenkosi bayanyalwa bayatshelwa ukuthi bangadla nanoma yisiphi isihlahla ensimini ehlale, kodwa abonaka aboqaphela ukuba bangadli isihlahla esiphakathi nensima. Ayikho esihlahleni namhlanje. Nkosi yomsengibusisi. Lithi ke izwi lenkosi masinyana inyoka yakhohlisa owesifazane ukuthi dlanini. Wakhohlisa owesifazane watshela nendoda yakhe base bayadla ngelubaba. Uma beqeda ukudla bazalwane lithi izwi lenkosi masinyane bazithola bahlubule banqobo. Cela sambisana, cela ungasali. Nkosi yomsengibusisi. Ukhona uzwayo namhlanje ntambama. Haleluya. Kunento engiyiqaphelile mfundisi ngayinaka. Njalo nje isitha siyathanda ukuthi sisithole sihlubule singabathanda. Njalo nje isitha umsebenzi wesitha, umsebenzi wabathakathi, umsebenzi wamandla omnyama. Uma uqala usaseleka, uma uqala usaselwa ngamadimoni, uma uqala usaselwa isitha usathana, into yokuqala esifika siyenze kumuntu siyamhlubula. Ngikubona ikhona imali eMpumalanga, akhona abayingcwele eMpumalanga. Into yokuqala usathana akafuni ukuyibona
ngibonisa uJoshua umpristi omkhulu emiphambi kwengelosi kaJehova. Yebo. NoSathane emi ngakwesokunene sakhe ukumelana naye. Ngoba njalo badlala inkosi badlala phaphana. Njalo njengoba singamaKristu, there is someone who is standing against with us. There is someone who is standing against the church. There is someone who is against with our families, with our marriage, with our leaders. So we need to wake up as the church of God. Imagine people who think papa, which also to me then understand. Who can use a papa miss Ivana, which also to me then understand. Who can use a Fuliman Kalesho, which also to me then, who can use a one to wake up call. Who could say such thing I will not tell see such thing I will let down. I said bad. So face I want to spot a child. Food I am. uJehova wathi kuSathana, Yeah. uJehova uyakukhuza. Yeah. Yebo uJehova olikhethile eJerusalema uJehova ikhethile le baptist. uyakukhuza. Uyathi yona Satan, njengoba sekunomthandazo, uzile ufuna ukuzosiphazamisa. uJehova uyakhuza ukuthi don't come and play in this church. Khona abantu empumela. Khona bazalwane. Khona bayingcwele. Lana kuJoshua nengilosi kaka siqhubeke isithanda sezulu. Lo akasiso isikhuni esophulwe emlilweni na. Yebo. uJoshua wayembethe izingubo ezingolileyo. uJoshua wayembethe izingubo ezingolileyo. Singena kunomthandazo simbethe izingubo ezingolileyo. Qhubeka. Wayemi phambi kwengelosi. Wayemi phambi kwengilosi. Continue. Yathatha yasho kwababemi phambi kwayo. Yathatha yasho kwababemi phambi kwayo yathi, Mkhumuleni izingubo ezingolileyo. hey, mkhumuleni izingubo ezingolileyo. Kuyena yathi, Kuyena yase ithi, ngidedisile kuwe ububi bakho. yebo, Ngiyakukwembathisa ezobukhosi. ngoba manje sengifuna ukukwembathisa ezobukhosi. Kanubona bazalwane namhlanje. Kanubona abazalwane bathi namhlanje asifiki singebathanga. Ngoba kuyingozi ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu uhambe wembethe izimbatho ezingcolile. Mayibonke inkosi ngalo mthandazo. Uyabona mfundisi, lo mthandazo mayungayekwa. Injongo yalo mthandazo ukuhlubula impahla ezingcolile, ukuhlubula iziqalekiso, ukubhidliza amabonda, ukugashula ibopho namathamandela kaSathana. Ungazisoni ukungena kulo mthandazo. Lalela lo mthandazo. Uwekhaya lakho. Uwekhaya lakho lo mthandazo. Bozohlubula amabhadi ngokuthi abantwana bakho bangasebenzi. Lo mthandazo bozohlubula ukuthi abantwana bakho bangashadi. Lo mthandazo bozohlubula ukuthi abantu bangathandi. Uzibuza ukuthi ngibenzeni. Njalo nje mina nakufika mina abantu abapheki kahle. Tshela umakhelwane namhlanje sohlubula ingubo endala. Sizogqoka ingubo yobukhosi. Kuphela kahle lapho sizwe ukuthi bathi mhlubulisele ingubo embi. Ebese Yathatha yasho kwababemi phambi kwayo yathi, mkhumuleni izingubo ezingolileyo. yebo, Kuyena yathi, beka ngidedisile kuwe ububi bakho. Ngiyakukwembathisa ezobukhosi. manje ngoba ungene kulo mthandazo, ungene kunezingubo ezingolileyo, ungene kulo mthandazo disparate, ungene kulo mthandazo unamabhadi. Kulini sithandaza kungenzeki lutho, kulini ngizile ukudla kungenzeki lutho. Lalela namhlanje tonight is your night. Lalela namhlanje uJehova ukhona. Yiso amazulu afikile. Yiso isandla sikaJehova sikhona kule ndawo. Yiso
likaJesu. Uma kunento usathana akayifuni, akafuni ukubona abantu bangathini. Uma ubheka njalo nje into yokuqala, uma usathana afika kumuntu, uma kune-attack, uyakuhlubula, akuhlubula isithunzi sakhe. Enzizi, noma ngagqoka, angikhulumi ngokugqoka physical. Noma ngagqoka malathi izinto ezihlaza. Uzibuza ukuthi mali ubaba omkhulu womuzi, angenzi izinto ezinje. Hayi bazalwa nomsebenzi wesitha. Ebesekuhlubula ingubo. Yaqala yahluthula ensibini. Yaqala yahluthula ku-Adam no-Eva. Hallelujah! Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Bakhona abazalwane. Likhona ibandla. Hallelujah. Uthi nakakhuluma uJoshua nale ngilozi uthi mhlubuleni ingubo engcolile bese sigqoke enhle. Uyazi uma sisakhuleka mfundisi, yizwe uNkulunkulu athi sizohlubula ingubo yamabhadi yokuthi singasebenzi, sizohlubula ingubo yokuthi sizondwe ngabantu. Kwesinye isikhathi kuze kuthiwe uyathakatha, ungathakathi. Kwesinye isikhathi uzulithreje emsebenzini, uzuhlupha ukuthi ngenzeni, angenzanga muntu akunaqala. Mara uma ngale uzondwa ngabantu, uba ngale uphiwa amagama, kwenzenjani mntakababa. Kunengubo yosizi, there is a garment of shame and distraction efanele sihlubule. Kunengubo bazalwane engesayithatha kulomndeni. Uyabona kulomndeni uthole lonke niyazodwa, ningazi ukuthi nizondwelani. Uthole iphele ingakwenu niyazodwa lonke, uzodwa umamakho, uzodwa ugogo wakho, kuthiwa nibaloyi, kwasiyisithathani loyi, kwenzenjani. Ngoba kunengubo esiyemphethe. Abanye bamfundisa uthole banengubo, uthole umuntu uthole umuntu ahlumisa asebenza, lo muntu uyasebenza every month ufona 50,000. Bakuyahluku, uyahlumisa, uzubona ukuthi nathi kunento efanele sishuse ngakuye. I remember umfundisi, oh my God, uyazi uma kusashumayela kanje ngikhumbula kuke kwaba nomama lapha ebandleni wasindiswa. Wathi nakasindiswa kanti bekaphuma umsebenzi. Inkosi yokuzibusise ziningi nje izinto uNkulunkulu bekathi zifanele sihlubutshulwe namhlanje. I'm very much sorry ukuthi ngifike late. Lalela bazalwane nomama, yebazalwane kunezimbubo ezinye sibuya nazo emasontweni ngaphambi kokuthi sizofika emfundisweni. Uma le ngubo singakayikhumule iyasiphazamisa. Noma umzalwane sekakhonza, noma sekasindisiwe, ihambe le ngubo ifike, ihambe le ngubo ivele. Noma masowusindisiwe wayehlushwa inyoka, njalo nje beyithi le nyoka nayifika ebusuku asikhombe, ahlale kahle, ahunele. Bese le nyoka ize ifike ebusuku, imkhombe, imphathe, ikhambe naye. Wafika ebandleni wasindiswa, kwasho ukuthi usindisiwe. Ngabe ingubo emphi ayihluthulwanga. Malibonke igama lenkosi. Waqhubeka nomama, khumbula ngelinye ilanga wafika omunye umfundisi. Bangayinaki lento. Wafika omunye umfundisi, wathi lo mfundisi wathi, woman of God, lo muntu ohleli kuwe, she not deserve to sit next to you. Wathi how come? Wathi lo muntu usindisiwe. How can this pastor come and judge this person who is sitting next to me? Hallelujah. Ngaqala ukukhathazeka, ngaqala ungena umthandazo ukuthi inkosi, this person ingabulungele, she's not worthy to sit next to me. What uNkulunkulu yes is worthy, but the problem is ukuthi lalela uthe ngafika la insindisweni wangahlubula ingubo. Inkosi yokuzibusise kanti kuzofika inyanga ye-deliverance, kanti uNkulunkulu uzosebenza, kanti ngalelo langa le nyoka izoza emva kokuthathazelwe. Uthi lo mama nakabufakazi, uthi abazalwane niyazi umuntu uma zothatha sekashonile, uma bazomthatha emotion ifike izomthatha. Uthi nakachaza uthi kunele i-offrono nje ufakwa kiyo lo muntu bese uyazipha, bese bayofaka
emotion. Ngicela ukunibona nikhona la. Sikhona mama. Ngalelelana noma bathandazelwe ngakho. Ngalaba busuku uma bathandazelwe ngalo. Lalela nibazalwane uthi ngathi belaka ngathi kusizani inceku umama Ntaka Shomina ingithandazele mara kusizani nansi le nto kayenza uthi bengiyizwa ngomlozi nayisa bese ngisigoqe kahle noma ngisembhedeni ufanele ngihlike ngihunyele ngihlale kahle ngisiqoqe kahle ebese iyafika lenyoka bese iyangikhotha bese iyangiphatha yosetshenziswa lelo lakha nathi bazalwane ethandaziwe kwathiwa sikhumula izingubo ezindala sizombatha ezitsha lalela mntakababa uyafika inyoka haleluya uyafika inyoka uthi nayifika uthi ngezwa ukuthi zi uthi namangele ukuthi zi kwenzakalani uthi kanti izothatha ikhasi i-offroll yayo uthi lelo langa zanithathe yahluba ikhasi layo yaphatha yona yahamba kwane kuhulayela kwalo yabebesela namhlanje kulezinto esizozihlubula sizishiye simbathe ezintsha ake uthi amen. Kana sifunde masinyana ngiyothandaza yasini bazalwane izangitshele Yes, Jay. indaba yekho inamandla yakholeka ukuthi uhamba ungumntwana kaNkulunkulu yingakho sibona abantu njalo January kunabantu abahambile bayogeza lalela engenamazi bayakugezela lemsebenzini bakumenule ngoba ungathanga yingakho lithi leNkosi Ephesians 6:10 finally be strong in the Lord. You must put the whole armor of God. Kubalulekile ukuthi lehlole nembathe zonke izingubo niyangizwa abazalwane bekangeke asho njalo uPhawuli uma bekakabaluleke ukwembatha belingeke lishelizwe leNkosi lithi lihlome zonke nembathe isivikelo sesifuba lithwale isigqoko sensindiso libophe ibhande leqiniso lifake iqathula zokulungela okushumayela ivangeli elithi leNkosi bese liphethe inkemba elithi leNkosi bese liphathe isivikelo sokuvika yonke imikrisho levuthayo kaSathana ebese lithi lingakhohlwa ukucima yonke imiligwane ephethwe nguSathana ngoba nama-devil worshipper anomligwana wawo nabalomligwana wawo ebese nina nembathe uKristu nembathe ingubo yomlilo evela kuJehova. Somebody say amen. Nikhona bazalwane into yokuqala uSathana ayenzayo ukuthi ahlubule umuntu. Bafundisi siyakhuleka kule nsuku into uSathana afuna ukuyenza kule nsuku nawungabheka ngomoya uhlubula nebandla lobuKristu kube ngathi imfundiso yethu ilusiveni kube ngathi ikhonza kanti namandla lento kanti yasindisa lento yangithola mina 9 years uma kusindiswa mina ngathi na 9 years ngiphume ekhayeni lamaNdebele ngathi nangisindiswa umama wabizumani wabizugogo wathi hey uyaninoke babamkoleni nangumntwana uyahapha nangumntwana ukhetha isindiso izaliso khipha isindiso kavalelwe ekamereni kwathiwa kuzokhipha isindiso lalela kanti ufikile uJehova kanti ungembethe kanti ivangeli insimbi ezinye selifikile nayo mama owabiza bomana amagogo naye wasindiswa wabawa wathasikhambeni iselivuselelo abodadewethu ngiyobatshela ukuthi imprendela bentwana lakini kazifikile bantombi igama leNkosi akasithi namhlanje siyahlubula ingubo endala siyabapha ingubo entsha yathi le ngilosi kuZakhariya uhlubuleni endala
njalo nje wena nakufika wena banqamulila iphambi kwakho nawufika ku-ATM kuthiwe ubekwe nje nawufika eShoprite kuthiwe close nawufika yonke nasoyibethe dala kunzima umbathi into endala kunzima abazalwane nasobethe dala bababize bonke wena bangabizi bangabuyikuwo mara beninonke ngibona bazalwane ngamyekeniswe lokho khona okuzwake kuzele yena ngibona uthi lo mama nakambethe ndala lo mama uhlala la Mlondo uthi ngiyobhalisa umndende uthi sekuna 60 years ufanele ngiyobhalisa umndende uthi nangithi ngiyobhalisa umndende nimbethi kube ndala mara ngisindisiwe uthi akunayo nemali yokuthi ngigibele ngiyobhalisa uthi ngahamba ngayoboleka ngaboleka imali yokuthi ngiyobhalisa uthi nangiqeda ukuyiboleka kwalahleka leyo mali engiyibolekile ngakose ukuthi ngiboleke enye ngafika khona le ngabhalisa nangisathi ngisabhalisa uthi kwathiwa iballpen layibhali kwathiwa loya wakhuluma naloyo wathi uboleka iballpen leyo naloyo wanikele ngaphamiko nakufanele bhale zathi izinto ngokunangube mnyama namaballpen akasavali nemali yalahleka yababesela namhlanje siyasungula igumbi ndawo oh my God ngenzi follow up ngikhuleka naye ngiqhubula legube ndala nembathise entsha nithi nasenkuza ngithi ngitshele ukuthi ubuye wayithola imali kwenzakalani since ngithandaze nawe uthi ngekukaze inkosi ngiyabonga wakhuleka nami izinto zavuleke uthi mara guess what ifone yangasebenzi yawo abantwana bayiphula imali yomndeni seyingenile angazi ukuthi imali ikhona uthi angazi ukuthi yini uthi kanti amakhandlela akekho uthi ngithi wena ntombazana mntanami akuphathe leli khadi lakho nethi yohlola lapha emakuleni ukuthi ngeke sithole nethi kereseline nethi uthi nasiqeda ukuthenga ikereseline uthi mara kunento engimangazayo ngithi hayi mama bonke hlolani ukuthi angeke futhi ngikwazi ukuthi mhlambe ngithole nesinko uthi kwaphuma isinko uthi ngathi ayihlolani futhi phela ifoni bakhona ukubona nokuthi imali sayingene ingubo ivimba nefoni ivimba amaballpen ilahle imali nanoma imali sayingenile lokhu abazi imali ingenile ngifoni iscreen as abakwazi nokubona ukuthi imali dala ingenile uthi sitesiyohlola uthi sagijima sageza senikhaya saboleka futhi imali yokuthi asigibeleni madoda siyofuna i-ATM manje siyasuka la kumandiya ngamakhulu kese uthi bathi washo ukuthi seyingenile utshele wena ma 8,000 athi ukuze uqonde ingube ndala siyayibamba nangomnikelo siyayishisa ingube ndala nangomnikelo uma ungenze wenze njalo nabantwana bakho bazawunokubathatha lekhesi bazawuhlupheka baze bayofa bahlupheke emshadweni bahlupheke bakukhampani uma baqala ukuritreasure kukhampani baqale ngabo ngilikusiza wena ukuthi ungizwe ukuthi ingube ndala nzima njani mama ngicela ufunde isiqede ngesivalo ingubo iyalwiswa uyibheke kuJesu esiphambanweni lithi izwi lenkosi bakuhlubula ingubo babelana izingubo zakhe ngicela ufunde bese uzokhuleka uma kunento usathane ayifuna ukuthi asibone sifanana ingubo haleluya mama ngicela uye nje lapha yaku oh my God oh hallelujah ufundele asiyeke lapho uyazi ngicela ufundele phi ngicela ufundele Esther 5 verse 1 kwathi ngosuku lwesithathu uEsteri wembatha ingubo yobukhosi yes
wema egcekeni elingaphakathi ubani loyo u-Esther wabiza ukuthi abe nengubo entsha. Ngifuna ukuveza ukubaluleka kokwembatha. Ungabe umama ngomthandazo ungakambathi, kunokwenzeka ukuthi ube ngumama okholwayo usindisiwe, uzawudelelwa madimoni. Lalelani bazalwane, njengomama ngomthandazo yiba umama omphethe, bese nasekuseni nawuvuka. Lalelani bazalwane, nawuvuka ekuseni awuvuki nje kuphela uma ungumama, awazi ejardini lakho ukuthi kuphelweni. Kuyakhelwa emajardini. Lalelani bantwana basekhaya, kuyakhelwa ifula ney'tirogu. Uma uvuka thele ekuseni awufunda, uvuke ngo-Ephesians 6 uthi ekuseni inkosi nisavuka ngiyembatha, ngithwala isigqoko semfidiso ngiyembatha, ngibophe ibhande leqiniso ngiyembatha, ngifake iy'cathula ngoba nongana iy'cathula kuney'tirogu phansi, kuney'fula phansi. Athi asikutshele uza noma kakutshele, khuluma ngey'tirogu. Labe bathi baqeda ngathi inkosi yokuzanibusise mfundisi ngazi iy'tirogu, mfundisi ngazi iy'fula. Labe bathi sifanele sithole umbhede. Na ungakembade siqeda ngawo, na ungakembade siqeda ngawo. Haleluya. Ithi izwi lenkosi u-Esther before yokhuluma nenkosi. Haleluya. Before yokhuluma nenkosi wambatha kuqala. Lalelani bazalwane, kunezinye izindawo before you can present yourself, awuyi nje naked, awuyi nje ungambathanga. Before uya ku-interview, sometimes it takes a person ukuthi avuke early in the morning, avuka mbadi. Ngoba bayambada, bavuke ekuseni bageze ngama-J Street ngo-3 AM. Salela umntwana kaNkulunkulu uyahona. Ngapha bayambada, bambathela yena, bambathela isikhundla, bambathela i-promotion. Wena umntwana kaNkulunkulu baku-overtake etsothulo sithu. Kodwa namhlanje ebusuku siyala. Tshela umakhelwane ukuthi namhlanje ebusuku siyala. Iyingozi bazalwane, iyingozi. Funda nami izwi lenkosi kuGenesis lithi into yokuqala abafowabo bakaJosefa nababona uJosefa umavela lapha bathi nansi inkosi yamaphupho yeza. Into yokuqala efanele siyenze uphathiswa yile ngubonyana ayiqhudelwe ngubaba wakhe yokukhona omude, masimhlubule yona. Ilandela amazwi, masimhlubule yona. Ngoba injongo nesitha njalo nje ukwenze njani uhlubule. Akunizwa ukwenze njani. Uyayizwa ukuthi serious njani indaba yokuhlubula? Uyayizwa serious njani indaba yokubhala? Mfundisi kuney'nsuku kubiza ukuthi le bandla kufanele lembathe ibandla libe nama-gatekeepers, libe nama-washmen. Ngelinye ilanga sithi sikhonza lapha eMamelodi, siyakhonza sijabulile, sithi ibandla namhlanje ligcwele. Kwangena abafana abaningi, bamfundisi kwangena abafana, abaningi. Bangena, it was a night prayer like this, and bayathanda ukuza kwi-night prayer. Bangena nabangena kwathandazwa. Uma bangena bathandaza, ukhona umuntu omusha yona ongagijimezela kini. Masinyane umuntu omusha, masinyane umuntu omusha khona. Uma bangena kule reyi, bangena nakuleya, kuyathandazwa. Bangena ngamanye amagama kusho ukuthi laba basereyini le, laba basereyini le, kuyathandazwa. I'm busy ministering there. Wathi wayeka uNkulunkulu qaphela. Andisesenodwa khona babambetha ingubo kaMoyingcwele, khona babambatha ingubo yomthandazo. Kanti ubaba uyababona nami sengabonini. Uma sibhizi sithandaza, nabo babhizi bayathandaza. Mara sibangana lama-992 bethi izandla zakho. Sibangana laba basemuva, laba baphambili babambe basemuva. You can imagine bonke benze kanje. Ngiyathandaza. Angazi ngiyizwa na. Ngiyathandaza. Izandla zelayini engaphambili zibanjwe izandla ezingemuva. Kanti indoda enqaka uNkulunkulu sebabone yafika yathi yathi kwenza njani? Kubi
prophetic power. Awukwazi ngama-devil worship. Awukwazi ngama-angel we-kingdom of darkness. Mara nabizi kwaku kaNkulunkulu. Nabizi indoda kaNkulunkulu eyembede yabantu. Kunzima kule nsuku uma ungabathanga. Guess what? The second time bafika futhi abanye. Bafika nathi bagcwele itekisi. Bafika bangena nabo. Bafika kule area. Bafika bahlala phansi. Sadumisa sakhonza. Baphuma bangena. Basho ukuthi sengibabonile. Isikhathi sokuthi ngiphakame noShumayeli. Wathi moya kaNkulunkulu udumisa kakhulu. Thank you so much, my kids. You can sit down. Wathi moya kaNkulunkulu dumisa kakhulu mandumisa. Iscripture sokuqala ngasivula. Ngavula First Samuel chapter 2. Ngathi uma uzodlala la uzofa. Waba ngakhuluma ngisizwa ukuthi ngemphethe. Ngisizwa ukuthi ngikazibulu. Amandla umlilo kaJehova ngemphethe. Ngathi uzofa. Akudlalwa ethempelini. Akuyobuza amadodana kaEli. Adlala ethempelini. Ahlumulisa abesifazane. Abebenza njalo. Bazothandazana ethempelini. Ithizwi lenkosi. Afa. Nomphongolo kaJehova. Wadeda. Udediswa yilo madodana. Ayehlumulisa abesifazane. Alala nabo bazothandazana. Bafa. Athi uzofa. Bafuna lezembe ibheke bayizembe. Baphuma babuye. Bayibeka phansi. Bazipha. Bazebulula. Bathi qala nkosi. And see Thomasanyana. I'm a woman of God, I'm anointed. And I'm busy of God by God. And this is Zaka. Namusaka tenane nabu kulukula bisana. Namusaka. They ran away, all of them. Almost 15. I don't know what they are planning to do by that day. Sure. Ezinye izinto nisiza wena. Mina uNkulunkulu utrene ngezimpi ezinzima. Nisiza wena mhlawumbe nawe usazohamba, mhlawumbe nawe usazofika kwenye indawo. Mhlawumbe usazofika emsebenzini la kusetshenziswa khona izinto. Ngifuna ukukhuthaza mntana kasekhaya ukuthi lapho ungasala kudinga umbhede. Abomakhelwane abahlala nabo dala bahlupha badinga umbhede. Nangizwa bazalwane. Funa siyobhada namhlanje. Kunabantu enkosi sibambathisa ingubo entsha. Kunabantu enkosi sibahlubula ingubo endala. Lotokolo jokuhluphayo oshisa ingubo zakhe esifeyile uyakulayela namhlanje. Lento yenza ukuthi bangathandi iyakulayela namhlanje. Yisho amandla kaJehova agcwele yonke indawo. Asizohamba ngezingubo ezindala. Siphuma kunomthandazo omkhulu kangaka. Yisho amandla kaJehova agcwele ithanda. Yisho impossible kaJehova. Ibona uJehova azosifohlela. Yisho amandla kaJehova maningi. Ayibopha ngalenkosi. Uma uyikholwa awuhambi ungabathanda. Uma uyikholwa awuhambi ungenangubo. Nobukhosi. Hlubuleni ingubo. Uma ufundiswa lenkosi ku-Isaiah 61. Ithi ngizohlubula ingubo yohlaza neyamahloni. Bese ngikubathise the praise. Yes. Kunengubo nehlazo ufike lapha ku-Isaiah 61. Ingubo yamahloni nehlazo. Osomsembusisi. The garment of shame and rejection. Sehlubula namhlanje. The garment of shame and rejection. Sehlubula namhlanje. Igabet yokuhlupheka. Sehlubula namhlanje. Igabet lokhu. Akhona abantu na. Sehlubula ukugula. Sehlubula ukufa. Ayikufa kuzophila. Ngizohleka imali yemisebenzi emihle yenkosi. Galatians 5:17. And let no one cause me trouble. For I bear the marks of Jesus in my body. Emzimbeni wami angisena ngubo yehlazo. Nginezimpawu zikaKristu Jesu. Mangabi khona noyedwa ozomhlupha. Let no one torment me. Let no one cause me trouble. For I bear the marks of Jesus in my body. Somebody say amen. Ngizokolela ngithanda ukuhamba. Ake shayeleni nebandla lenkulunkulu kangaka. What a place. What a church. What a auditorium. To God
glory to uzonambathisa fanele nokufika ebantwini angasole bathi shame haleluya mangale abantu baboleka imali kuwe kanti awunayo yazi ungabo bakwadela uthi manje bathi ngiyithathayo abambona ukuthi ngiyazithathela hayi usuke wembethi ingubo yokhosi uNkulunkulu wasusuphela haleluya haleluya ukawabona abantu beza kuwe bathi siboleke 15,000 yazi bakhanda ukuza abantu abaningi njalo kimi nobaba bathi sicela 20,000 ithi bathi labantu bathi sithethe imali bathi baba uyabona nasesibhethi ingubo yokhosi bazoqala ngokuthi le 20,000 ikhona ufike umnandi 25,000 hayi bazalwane aqala ngokuthi ikhona kanti ngaleso sikhathi ayikho kulubona haleluya haleluya malibonga igama lenkosi ake sithi sizohlukula ufuna siyele emthandazweni ake sithi sizohlukula ake sithi siyahlukula ingubo endala ake sithi siyahlukula ingubo yamabhadi ake sithi siyahlukula ingubo yohlupheka akhona bangakwazi kuma ngezinyawo namfuna sini ngegama likaJesu haleluya haleluya uma ufunda the book of Samuel chapter 30 verse 1 lithi inkosi uDavide ngalesikhathi kuye empini uma seyibuya ithola izinqebo ziyahlangabeza zithi inkosi laba bebasele lithi iBhayibheli bathi phela njengoba beningekho niye empini njengoba nibuya nje nijabulile ngoba le empini esana yenzeka nithena ningekho kwafika izitha zashisa wonke umuzi zathatha amakhosikazi zathatha abantwana zathatha imfuyo lithi izwi lenkosi uma ufunda kuSamuel chapter 30 abantu bakhala kakhulu badaluka kakhulu bezuhlungu bakhalela ini bazalwane bakhalela inkosi bathi kungani kwenzekile lokho kodwa ngiyayithanda inkosi lithi izwi lenkosi yazi iqiniso ngoJehova sizwe inkosi kuverse 5 lithi izwi lenkosi yabuza enkosini yathi inkosi uJesu labantu bezila bazochitha isiki lakhe ningamalanda na izwi laphuma lathi yebo ungabalani labuza futhi inkosi yathi ningabafika ungathole na laphendula izwi lathi ungabafika ungabathola lithi kuverse 5 lithi izwi lenkosi yamemezela inkosi yathi makulethwe ingubo yamahlobo ebese ngenze njani banana Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kiamasi umsheni wami
Abantwana bakhona bayagula, akekho phekela omunye, balele phasi bonke, bagula bonke, kodwa siyabebezela, siyayihlubula ingubo yokugula, siyayihlubula ingubo yokungasebenzi, siyayihlubula ingubo yokungashadi, siyayihlubula ingubo yokungatholi umsebenzi, siyayihlubula ingubo yokufa, siyayihlubula ngegama likaJesu, kulo nyaka 2026 singena nakubenza, kulo nyaka singena nakubenza. Singena nakubenza. Ngiluphakamisa izandla. Sikwazi ukungena nengubo yamabhadi. Ingozi nebandla mfundisi ozothi uyahamba nalo kanti kusathwele izingubo ezindala. Hlala complain. Nafanele ukuthi iprayer namhlanje yabalabala. Singena nengubo ethu. Siyayihlubula yokungasebenzi. Siyayihlubula yamabhadi. Siyayihlubula yokukhanya kwetokoloji. Siyayihlubula yokulala izinto ebusuku. Siyayihlubula namhlanje. Siyana ukubheka ukuhamba nakubendala. Phakamisa izandla zakho kakhulu. Ake uthi Nkosi uJesu. Phakamisa kakhulu bazalwane. Umthubile uNkulunkulu. Umthubile uNkulunkulu. Umthubile uNkulunkulu. Umthubile uNkulunkulu. Khona sohlubula ingubo endala. Usuku lakho lo. Thana ukhala, thana uhlupheka, thana ningathandwa ngabantu, thana abantu banizonda, ningazanga lutho. Siyayihlubula leyo ngubo. Siyayihlubula. Funa ukukhuleka nomuntu okanayo. Funa ukukhuleka nomuntu othi uma kulele busuku kunento engiphuphayo. Cela uze ngaphambili masinyane. Kuyohlala nami. Mina ngizohlala. Akasiyedwa. Ngicela wena uthi kunento ekuhluphayo ebusuku nangilele. Ngicela wena uthi kunento nangilele. Masinyane bazalwane kesheshe. Sizomhlubula lenyoka. Melele namoya wezinyoka. Dala uhlupheka. Lama nakho namhlanje. Kunabantu uNkulunkulu akutshele ngabo namhlanje. Kunomuntu ofanele ku-operation masinyane. Ngegama likaJesu. Une-appointment masinyane kulo nyaka. Funa uze ngaphambili. Egameni likaJesu. Bazalwane when I call you, iqhibi liyazamazama sheshe ungene eqhibini. Masinyana uma iqhibi lizamazama, woza masinyana ungene eqhibini. Egameni likaJesu. Cela bangabheki kanje, ngicela babheke kanje. Masinyana ngegama likaJesu. Masinyana bazalwane. Wena ufanele uye ku-operation. Ngegama likaJesu. Kunomama bekabufakazi. Lwesithathu. Wathi ukufile nobakhe. Bekanento ahamba nayo ihamba imkaraka. Uthi nakafakaza ngoLwesithathu kule viki ngoba sisemthandazweni nathi. Uthi ngifike lana iskate sami bengisibopha impahla zami zonke bengibopha ngesiqobothelo besingasekho isipahla esinginganayo bekunento iphila imkaraba ngaphakathi wathandazwa yafa angibuza ukuthi yaphelelaphi cela uze ngaphambili cela uze
wena ongasebenzi ngicela ujoyine la. Wena ongasebenzi, wena osho umsebenzi kulo nyaka ngicela ujoyine la. Masina nifike ngesikhathi sami siphelele. Inkuba yokungaphumeleli, inkuba
It's not easy ukuthola bazalwane kodwa uNkulunkulu ongenzile ukuthi bathole asimshelele isandla kakhulu siyabonga ngithengithile olongaziwe mina ngiyilo mfundisi no angihleleli angithandi ushwengila nedemoni baba mara kunesikhathi lapho ubona ukuthi ami na choice so mina silaba sifika laba abathandazela amademoni sibenzele itiye nasiphiwe uzophuza you know lento lokuthi sosuhlile so langelinye alethi intombazana laphana ekhaya intombazana le inokuhlanyanyana iphuma le kwasokuthi kwayo ekhaya angeze kathi ubani kathi plani kathi yala bambana khona that's what it is Afrika muntu abawazi ukushawuta la Campera, não foi uma machau. Cantata caiu tampa lá. Começava a só cúpula mal. Tampa. Tipo nem. Aqui. Nangi tota, kuna uma specialist. Campera, kati na general practitioner, kizokusa specialist mkanamo. Bamnakekela bampha ukudla, wadla lapho umntwana wabuya adeliver. So, nakunenkinga manje mama ngathi uNkulunkulu wabona ukuthi usuthuma lo ungathile izinto lezayo ovusa nabo mama hey kathi uNkulunkulu yabokayo namzenza itiye yena athi yashisa igama likaJesu ukuthi awu abembazala kuna special kama mthetho umuntu nabantu umuntu musemfundisa
umfakazi wakho uyakwazi and uhlala njalo asemcabangweni nangibona ngathi kunenkinyanyana ezikhona ngithi mama hlabo naye umunye hayi ukuthi angiwakhiphi amadimoni ngiyawakhipha nekazona aphuma wakaphuma just that ngifuna ukuthi angijoyine phela Shelo uNkulunkulu izandla Asalami ngicela just to give you this opportunity siye uNkulunkulu sibonke siceli sithi baba siyabonga sekwenzekile. We have declared kwenzekile. We have been prayed kwenzekile. Amen. Amen. Bonke uNkulunkulu nengubo endala ngihlubuke. Yes. Amen. Amen. No. Kuhlungu bathandekayo. Uthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe mara uphumelele. Wabathi wathola abantu abangakholwayo ba-driving model esihle babereka kodwa namhlanje ndithi namhlanje ngaze kusebusuku noma isi-midnight angazi nebizani mara namhlanje sekuseni uphele bonke ithi makholwane kuphele bonke. Iqiniso wena mama uNkulunkulu ukuthi kunabantu ababhoda abantu ngaphambili. Amen. Kabanga bakhoda ngaphambili ukuthi ngiyasayina impela ikazi. Ngakhamba mama ngangena ngaphuma amsuka ngelipholisa amsuka manje ngangumbrigadier abaningi benu ngalethi mangima ngaphambili bese yeza ngizomsalula kuthi uyangena abantu bayabathatha wena bathatha uthi ngithatha enemphithi ibhayibheli ngithandaza ehlathini until ingubo le isuka maseyisukile bazalwane hlaliswa namakhosi. Amen. Can we take a picture of president? I mean, can we take a president and officers? They can take a picture of president Ramaphosa. Give me what hell is rich in us in Malawi. Maso Wishubulile, Haposiam. That man that your shirt looks beautiful. Come, let's take a picture. That means. So I said, uNkulunkulu siyabonga bazalwane abanye isigaba sengiyakhuluma nje uNkulunkulu muhle siyaphakama sonke ubeni umnyavula umlomo athi baba ngiyabonga. Ngizokwithemba njalo ngisemhlabeni ngizokukhonza Utando Yizokukhonza
baba wethu